uDon Mattera wazalwa ngo-1935 eWestbury kanti wathathwa uyisemkhulu njengendodana yakhe. Umama wakhe wayengumntwana engumsebenzi wasendlini, ubaba wakhe wayengumtaliyane. uDon Mattera ubekhuluma kakhulu ngeSophia Town ezinkondlweni zakhe nokukhulela kuyona kanti wafunda isikole eSt Teresa Catholic Convent School eThekwini ngoba ugogo wakhe wayengeneme ngezikole zasendaweni. Ngesikhathi ebuyela eGoli wazibandakanya nesiko lamaqembu emgulukudu eWestbury waba umholi walo, kepha waguquka wangena kwezombusazwe wala kakhulu nokuqedwa kweSophia Town. Waba ingxenye ANC Youth League, wavalwa umlomo ngo-1973, wachitha iminyaka eyisishiyagalombili eboshelwe endlini. Izinkondlo nemibhalo yakhe bekuthandwa kakhulu ngoba bekhuluma ngobumqoka bezombusazwe nokwamenza waba isishoshovu sokulwela amalungelo abantu abampisholo. Wabamba iqhaza elikhulu ekusungulweni kwenhlangano yababhali base-Afrika, i-African Writers Association, kanye ne-Congress of South African Writers. uDon Mattera waphinde wasebenza emaphephandabeni ahlukahlukene kuleli, nalapho uhulumeni wencindezelo waqhubeka nokumvala umlomo. Ubengeniswe esibhedlela ngenxa yesifo sohlangothi ngoZibandlela njengoba engakwazanga nokuthamela umcimbi oklonyeliswa kwakhe ngendondo yobuntu, kodwa wamelwa indodana yakhe. Uke wavakashela ungqongqoshe wezobuciko namasiko uNathi Mthethwa nowamchaza njengomuntu obeke izwe ebalazweni lomhlaba. uMattera uzofihlwa khona kusihlwa nje ngokwenkolo yamaMuslim.